Ah, usivukile, nivuka njani nina? Sivukile baba. Ngubani? Wo mina ibizo lami baba ngingumvimbi wakwaKekana. Akuhlale phansi baba. Ngiyathokoza baba. Yeah, uthi ungubani? Ibizo lami ngingumvimbi baba wakwaKekana. Awuse mnakandlela. Iye baba undlela ngumma ongibelethako. Wow. Iye. Ngelo ngikuhelebha ngani? Wo baba kuhle kuhle ekhaya pha bengize ngizokubona usabela. Uzobona usabela. Iye baba. Wena ufuna usabela. Iye baba. Yejoke mntwana uyini wena nosabela? Usabela lo baba kuhle kuhle mnganami baba. Bazongenza isidlayela. Yomkhulu nomnga. Ade ngaba khona kuleli phasi ungazongenza isidladla. Ngifuna ukuthi ungitshele iqiniso bona uyini nosabela ngoba ngokwazi kwami mina akunakatsu bathi umngane entsha. Thu, ayikho into enjalo. Uyini nosabela? Oh usabela lo baba i girlfriend yami. Girlfriend Iye baba. yakho. Ela ngikucocele mntwana ungizwe ungizwisise. Uyabona msanami msanami. Of boyfriend of girlfriend wena kilo umuzi lo angikufuni. Straight. Angikufuni. Number 1 unomyeko. Hluthu zakho zide zilengile. Ulirasta. Hawa baba. Number 1 kodwa wena msana ungizwisise. Number 1 kodwa ubomvana. Angimfuni umuntu obomvana. Uyimbewu embi. Njengoba nabazukulu ababomvana nginjani nanginjalo. Uyangibona nginjani? Uyimbewu embi. Lalela ke msanami. Yenza njalo. Kambe weg. Jesus. Baba wayewenza so. Umsana la ngimfuni. Angimfuni ngiqinisile ngimfuni. Oh my gosh. Like, really? You just don't get it. Yazini baba, mina ngiyamfuna and ngiyamthanda. Yazini? Ngiyamlandela. Sabelo. Sabelo ubiza mina ngo like really. Ukhambela futhi uyokufuna uyihlo omunye like really. Nelken. Satan. Like really.